Yabona kodwa uKhuzani uphile enye impilo. Le mpilo ephilwe uKhuzani angifiseli ngisho ingane yami. Hayi, ngisho abazukulu bami ngeke ngibafisele le mpilo ephilwe uKhuzani. Wakwambona apho umuntu othukelwa ukuthi wenze kahle. Ishintsho impela leyo nto leyo, ishintsho indwangu imhlophe yenziwe ibemnyama ibhuquzisa odakeni olunuka bese kuthiwa niyayibona indwangu kaKhuzani. Kanti imhlophe nje qwa. Ibukwa nayizwe lonke libuka ukuthi le ndwangu ephethwe uKhuzani imhlophe. Bese kuba khona umuntu ozoyithatha le ndwangu ayishintshe ibemnyama, ayibhuquzise ngokukhuluma kwakhe. Ayibhuquzisa odakeni ayihudule mayiqeda lapho ayikhombisizwe athi bukani indwangu kaKhuzani, loKhuzani. Mina ngazi yabona abantu lento ifike ibebhlungu la ekuthenini khona. Uma kungase kushaya isikhathi enhlizweni yakhe uKhuzani kufika ukuthi ayi angabe ngisenza lutho manje, angisasiza, angisenzi lutho manje, ngigoqa izandla nje. Uzophila ngani ngoba lento akayenzayo uyambona ukuthi akayiforce, akenzeli ukubukwa yizwe, kodwa lento ayenzayo into azalwa nayo. Okufana nalesiphiwo anaso somculo. uKhuzani wakuphiwa ukuba umculi. Mawumlalela kahle nokubuka nje ihistory yakhe, mawungalandelanisa ngisho ama-album akhe walandelanise chronological, uzobona ukuthi ke akakuforce lo muntu ukuba umculi kodwa wazalwa umculi. Mhlawumbe into ayengayazi ukuthi uzalwe umculi. Akazange ekuforce noma ekuphuphe ukuba umculi, into azalwa nayo. Ngisho ecula uyamuzwa ukuthi lo muntu lo uphiwe ukucula, yitalente lakhe ukuba umculi. Ngisho stage uyambona ukuthi lo muntu lo lento ayenzayo uyiphiwe. Into akaphuma nayo nje sibelethweni senkosikazi yambelethayo. Uyambona lo muntu kodwa manje la ufike khona ubuhlungu lapho ufike bebe khona. Ubuhlungu lapho ufike bebe khona ukuthi manje uGawozi manje usenomndeni osemthethweni ngokwesiko nangokomthetho, usenomndeni, usenabantwana bakhe abahle akabaphiwa uNkulunkulu ngokuthanda kwakhe. Laba bantwana laba into engisaba ngabantwana abazalwa uKhuzani bazokhula bese bebuka yonke le nyimfi eyenziwa kuyise. Lezi ngane uyazi ukuthi kunabantu, ake ngikusho lokho, kunomuntu engakaze ecabanga ukuthi uyokebulala umuntu, but washintshwa ukuthi mhlambe badubula uyise omzalayo, badubula ubaba wakhe noma badubula umfowabo, mhlambe engenze lutho engenacala. Kunabantu abangekho emhlabeni badutshulelwa iqiniso, babulawela nje ukuthi baneqiniso. Aseshintsha amadoda nalo baba lo abulala ke nawo manje. Ashintshiswa ubani? Yilo athi umfundisi uKhanyi, intambo ixhunywa la inqamuke khona. Inkulumo enkulu kabi leyo, intambo nje ixhunywa la inqamuke khona. Ngeke ukwazi ukuyixhuma la inganqamuke khona, uzoba uyixhumile uma ungayixhumanga la inqamuke khona. Kunabantu namhlanje usazwa funda enkulunkulu wami, usazi wafunda lo muntu lo ukungabasiza abanye abantu. Ilento eyogcina ehlelo uKhuzani, izomehlela uKhuzani lento le. Kodwa ke akuphiwa uNkulunkulu kuba nenhliziyo enhle noma aphume kufumbethe, ngeke kuye. Kodwa uyambona umuntu ofana uKhuzani ogcina sesaba ukusiza. Lesatshiso ukuthi make wathi abanye bathi hayi ufuna ukubukwa, abanye bathi hayi lona uthanda ukubuka ufuna ugqame yena. Kanti uma ungabukwa ngento enhle ufuna ubuka, phela ngibona ngathi yabona ke uma ugqama ngento enhle ikona okuright ukugqama ngento enhle. Ngibona ngathi kunokugqama ngokuthi wena uzonda abanye abantu, ucekela impilo zabanye abantu phansi, ukugqama okurongi ke lokho. And number 2, ngiyafisa ukusho lokho kumfowethu uKhuzani. Yabona Gawozi noma ubani mhlawumbe okusondelene nawe ongahlangana le video akukhombisa, kunezitha zakho noma abantu abangakufuni ongathi mawehlelwa intembi manje ba celebrate, kodwa awukwazi ubone ngalutho, awukwazi uthathe lutho, bazonda nje ukuthi wena uKhuzani, kodwa awukwazi ubone ngalutho, awukwazi cele lutho futhi kubo. Kunezitha zakho Khuba, noma ubanike mhlawumbe omunye ofana noKhuzani nje, noma ubani nami nomunye. Kunezitha Gawozi okungafanele uxolele, wazixolela. uNkulunkulu wakho okuvikelayo nabazali bakho bazokuflathela. Kunabantu ongamele ubaxolele. Ongafanele, kunomuntu ongafanele umxolele empilweni yakho nje. Uma ifika kuwethu uyaxolisa uthi cha mfowethu, ngeke ngisho ukuthi ngiyaxolela, ngeke ngisho ukuthi angikuxoleli. Kodwa yazi ngicela ukukukhipha ipika
ukhipha ipika nemicrophone yonke isound uthi mfowethu qhubeka la wawugcine khona ungami musukuma ukungithuka qhubeka ungithuke ngithi wawungithukela ubala qhubeka ke namanje ungithuka bathi kunemunye usisi emzini wasekuphakameni mangaphosisi wafika lo sisi enkosini ilanga wathi baba ngizobika la ubikani mntanami uthi yazi baba mangubuka ukuthi angithuke nje hawu kuthiwa yathi inkosi ilanga hey ayiqhubeka mntanami ungithuke noma ungagibela phe kwamadokodo la khona bezokuzwa bonke abantu ukuthi uyangithuka wena qhubeka ungithuka kunesitha empilweni yakho ngeke uthethelele umuntu wabulala abazali bakho kuthiwa wena usuphumele ezidlangalaleni uyamthethelela ungabaza abazali bakho ukuthi bafila kanjani ngokuthi lo muntu wababulala uthethelele umuntu wabulala ubaba wakho kodwa ungamazi ubaba wakho ukuthi yena uzizwa kanjani ngalomuntu owambulala fanele umuntu mangaba abulala ubaba wakho intethelelo ayicele kubaba wakho hayi kuwe wena njengengane yakhe akufaka kunabantu ongamele ubathethelele ukhipha umlo izwi uthi ngiyakuthethelela empilo ayifani izinto khona umuntu okufanele ukuthi intethelelo ayicele uNkulunkulu mayekholelwa uNkulunkulu hayi kuwe ngiqinisile kunabantu namhlanje bathengisa umzimba emgaqweni bathengisa umzimba abathandi mhlawumbe wena wabulala abazali bakhe okanye wena wamona nje wamlimaza waduba ikhaya kunomuntu ongasasonti uphuza utshwala namhlanje wayeka ukusonta wayekisa umuntu ayisonta naye wayekisa umuntu ayisifuna umuntu ohlala phansi kwebridge manje uwe lo muntu lowo mawungaxolela umuntu onjalo uzoyisula ngani le yanto le yakayenza mhlawumbe ngizozwakala kabi kodwa kunezitha ongafanele uyithethelela uyekele noNkulunkulu cha ayi mayithi umuntu hayi ngiyaxolisa uthi cha mina into engakusiza ngayo ukuthi ngikunikeze ipika nemicrophone ukuthi iqhubeka ngakorganizela isound mina ngithi iqhubeka kusho lento wawuyisho ngoba bafowethu ibhlungu lento umuntu efika egenca uyagenca ngapha uyakuthuka akapha ngembazo ngapha uyakuthuka bethe abantu hayibo musokuthuka umuntu umthukela ubala umbulalelani lo muntu anyambulala genca akushiye ethi ufile ngoba kunabantu kunabantu abakufisela okubi